Niyathandana ngithi. So wayezongibuza kumakhamera leyo nto. Ngicela ngiphendule umbuzo. Sisebenza sonke waye ungiletha kumakhamera. Ngiphendule umbuzo. Niyathandana ngithi na? Kulungile sisi. Yazi ngobani? Wena utshele ukuthi uzofuna mina ukuthi uzongibukisa ngabantu kulungile. Siyathandana. Sesikhathi singana nithandana? Akudowegayile wena. Uke wakutshela-ke ngami ke. Bengikwazi. Awubungazi. Waqhubeka wavela wajolela naye ubwazi ukuthi uhlala nemoto endlini. Kwayizathu sokuthi ube la uzosebenza kungenxa yami. Ngiyanibingelela nanka ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sinesihambe noma sinesivakashi la ekhaya namhlanje, kanjani ikhona lento angayithandisisi kahle hle kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe. So njengoba la uzele kona lokuthi alandelela athole ukuthi sithini story, athole iqiniso njengoba linjalo. So ke asike sizwe singabe usiphatheleni. Sabona kanjani? Kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Ngo-Anele ngwahlela ngisuka. Oh, okay, ukhulela khona vele. Yebo. All right. Ngicela ungichazeleke ngobudlelwano bakho nophesini wakho. Bekumuphi unyaka kade nihlanganele endaweni kanjani? Kahle kahle sakhula ndawonye. Okay. Sesikhula ndawonye. Saqala ke kwaba khona leyo nto leyo ukuthi yabo. Sathandana nje isikhathi eside kabi. Sesithandana. Nithandana ebuncaneni? Ebuncaneni like 20 kyale. Okay. Sesithandana kwangathi uthola umsebenzi la eThekwini. Asuke emakhaya weza la eThekwini. Azothola umsebenzi lo ezengomsebenzi. Okay. Esothola umsebenzi wangilanda mina le emakhaya. Athi ngizohlala naye la ngoba ezwe isikhala emsebenzini wakhe secleaner. Oh, okay. So wacabanga mina kuqala ke wangilanda le emakhaya. Sazohlala khona lapha kaDabeka. So mawuphume ekhaya uthi uyapi? Uthi uyosebenza utholele ubani umsebenzi? Vele ekhaya kwakuyinto vele siyaziwa. Oh, esikade aqala nje kwazi yes. Okay. Abesebevele nje sebemazi so ngabatshela iqiniso ukuthi hayi ngitholela uba umsebenzi sengizomova ngiyohlala eThekwini. Oh, okay, kulungile. Abantwana beseninabo? Uyedwa. Oh, all right. Yes, ngicela uqhubeke ungichazele. Sahlala ke la kaDabeka sahlala nje isikhathi eside nje kwabamnandi nje yabo nami ngaqala ngasebenza nje abamnandi senjalo kwashintsha nje esubeni umuntu wabhampa angikhuluma naye kahle angiphendula umathana ngithatha ngibhekisele eMaCalifornia eqhanjiswe kwenhlamba phumule eminyango lo makhozo wa atsele eminyango mina ngazi ukuthi kusuke kufuna ba nje na WhatsApp wakhe ubhizi uposta lentombazane mangimbuza uthi usebenza nayo kodwa ufaka uheart ababhakuzayo nefoni angisayithinti kodwa siqala nje ukujola sasithintelela amafoni singene kuma social media yabona nje ngoba sasithembana nje hayi kancane asingabona lapho ukuthi no khona ukushaya amanzi la lo muntu lo ukhona umunye umuntu osehlekisana naye mina engazi mangimbuza hlala phansi sikhulume njengabantu abadala athethe abe nolaka nje ungazi nje ukuthi kwenzakalani yabo ngikhuluma kahle nawe wena uvungama ngolaka hayi sishiye lokho nje emoyeni lento le athi nje hayi vele sikhohle nje lento ishasa kathi akaziyenzeki so ingakho ngidecide ukubhalela la ngoba ayi ngempela ngixakile. Okay. Usayimisele ngokuqhubeka ngobudlelwane bakho niphinde nizama ukuthembana ngale yandlela? Yebo. Usayimisele. Usamthanda futhi? Yebo usamthanda. All right. So mangabe kuukuthi kuyiqiniso ukuthi uyathandana vele nosisi. Uzobusukwenza njani? Uzokhetha ukuphuma noma uzoba nesineke nje uhlala ngokwazi ukuthi sekukhona omunye umuntu? No kahle kahle. Bayajola labantu lapha. Okay. Bayajola. Ngoba khona ngaleli linye ilanga leli baye off emsebenzini. Baye off emsebenzini shuthi wathi nje be off uzoba busy nezinye izinto esiceleni. Umuntu osoma business ke kungathanda ukuthi noma off ahlale yabo. Okay. Ngathi okay fine.
kanti njengoba e-off aka-off njengoba e-off uyolanda Oh, lo muntu lo akasebenza nawo ukuze babe ndawonye endlini. Usisi akazi ukuthi u-boyfriend wakhe uhlala nami endlini. Mangifika nami ngashayisa early emsebenzini because ngangazizwa nje kahle. I think ngathi ngangitshela amagathi ami ukuthi there's something wrong. Uthamba phuthuma. Yes. Mangifika endlini kuyagqokwa. Ithi hayibo kwenzakalani kuyagqokwa nje. Usisi uyangiphuthuma ufuna ukuphumela eminyango. Engathi vele nganoma esevele setsheliwe yini ngami ukuthi khona mina kodwa nje uyabaleka uyambona nje umuntu owaziyo ukuthi vele ubelindele lento le ezokwenzeka. Uyagqoka nje fast waphuma wahamba wabaleka. Anikaze naba ne-conversation. Lokuthi asikahazi. Uthe ufika wabephuma. Bephuma nje baleka. Then ubhuti wasala wasenza njani lapho? Aba-confused phela ubhuti. Wangiqambela amanga futhi nakhona ngoba ngabuza ukuthi usisi ngangena kufasa ama-shirts kwenzakalani wathi hayi khonto ayikhohliwe ubezoyilanda ingakho esephume sephuthuma. Ngiyabona futhi nakhona ukuthi uqamba amakithi pho wafasa i-shirt le nto ezithatha yini bisemzimbeni yini. Kwenzakalani uthi hayi engide nje ngiyabona nje ukuthi uqambela amaleta ayichaza ayikho nje. Mhlambe uke wafa kangakanani mekuza ngasemzimbeni wakho wazi kahle ukuthi okay akajabulisi nami kuphela and usuprovile lo muntu lo umficela endlini. Mhlambe awukazi uzube nokuthi nje ngiyazisola ngikuvumela ukuthi ujabule phezulu umzimba wami ngibe ngazi kahle ukuthi uphuma kwenye indawo. Kuke kwaba khona lokho ngifuna ukuqamba manje kuye kwaba khona ngafikela nje ukuzenyeza kuyinyanya ukuthi ngihlala nomuntu la endlini kodwa ukwazi ukuthi ehambe uyejabulisa ngaphandle shame shuthi mina ngimanelisi yabo angimniki konke lokho akakufunayo ubuyakwazi ukuthi aphumele eminyango ayobheka ngaphandle. Ethi vele ngimlanda usisi khona uzokwazi ukuthi uyikhulumele naye nje ubuso nobuso umbuzo lo mbuzo lo ofisa umbuza yona uxoxisana naye yonke into esenhlizweni yakho ukhona ukuthi uyikhiphe yena njengoba ufisile ukuthi ngihlanganise. Yebo. Ngiyacela silandelene. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngala uvula usasijoyine and nginethemba lokuthi uzokhona ukuthi aphendule yonke imibuzo singasisifisa ukuthi simbuzo yona nosisi obhalile uhlelo. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Yebo sikunjani? Ngiyaphila. Uma bani? Umavilani igama uqinisile. Okay. Uyamazi sinhle naye? Ngimazela emsebenzini. Emsebenzini? Usebenza naye? Ya ngisebenza naye. Oh okay. Mhlambe nike nixoxe nje manibonana emsebenzini noma usawubona bye. Asixoxe nje. Oh alright. Mhlambe ngabe uyamazi umuntu wakhe athandana naye? Ngiyamazi. Okay, ngiyakuzwa. So njengoba ecelile usondele kunemibuzo afisa ukuthi abuze yona. So ngicela isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini la afisa ukuyisho kuwena. Ngiyacela. Sabona sisi. Yebo kunjani? Yaphela. Bangenzele phela attitude. Uba nama ngenzele ukuhlonipha. Ngicela ngangenzele attitude ngiyacelela. Ngicabanga ukuthi umuntu wami uyamazi. Ngiyamazi. Niyathala ngithi. So wayezongibuza kuma camera leyo nto. Ngicela ngiphendule umbuzo. Sisebenza sonke waye ungetha kuma camera. Ngiphendule umbuzo. Niyathandana ngithi na? Kulungile sisi. Uyazi ngobani? Wena utshela ukuthi uzofuna mina ukuthi uzongibukisa ngabantu kulungile. Siyathandana. Sesikhathi singakanani thandana? Akudoyidele wena. Uke wakutshela ke ngami ke. Yebo bengikwazi. Awubungazi. Waqhubeka vele wajolela naye ubwazi ukuthi uhlala nomuntu endlini. Kwayizathu sokuthi ube la uzosebenza kungenxa yami. Ngenxa yakho. Sasiplane Ngaliphi? Sasiplane sobabili ukuthi uze la uzosebenza ukuze uzomlekelela ukukhulisa ingane because meyedwa uyahluleka because nami ngila kumele akunakekele. Manje waplana naye ukuthi ngilandwe le. Ukuthi ulanda uzoba la uzosebenza ukuze ube nemali ukwazi ukunakekela ingane because yena usebenza yedwa. Unakekela ingane yedwa wena ungakhokhi imali. Navumelana ngalonto? Yes. Nobuthi akeze. Shithi imini silima la. Ngoba ngale yadinga ngifica endlini wabaleka yini ekwenza ukuthi ubaleka? Ngoba ngangazi ukuthi vele niyathandana so ngaphuma ngabaleka. Isibindi sakho sisi.
Akusona isibindi. Uhlale wazi ukuthi Okumele umuntu nomuntu ukwazi, wakhe uyahlala kodwa wazi kahle ukuthi lo muntu nomuntu wakhe. Okumele ukwazi ukuthi akasakufuni. Bawutshele wena lokho? Mm. Kodwa mina ngikwazi lokho. Vele wena wazi. Ingakho nami bungangazi. Uthole ngendlela uthole ngakhona kodwa mina bengikwazi. Manje uthi sesahlukana mayesho yena betshela wena ekhohlisa wena uthi sesahlukana. Wathini? Washo ukuthi kunoma wengane. Wakutshela kanjalo ngithi. Wathi noma wengane. Ongasebenzi uyahlukumezeka. And ufuna ukuphuma akasakufuna akasakuthandi. Etshela wena. Etshela mina. So ingakho sadecide ukuthi uze la uzosebenza nawe ube nemali akwazi ukunakekela ingane. Ngoba sikhuluma nje mekuphela inyanga uyeze ekhaya uzolobola. Hawu. Ekhaya lakho. Akasanandaba nawe. Hayi. Wena ucabangani ukuthi uzokushiya endlini apho umazolala kubini ubukhona endlini. Wathi akasamfuni akasafuni kube naye kwezothando. But wakhetha ukuthi azohlala naye emqashweni azosebenza la navumelana ukuthi uzomfaka khona. Ubezohlala naye engasamfuni futhi. Iplan ukuthi uzofika lo. Vele akanalo ukuthi akanodwa. Mengena inkinga ukuthi afike endlini vele bebangakahlukani futhi bengene indaba nalo. So masefikile endlini athola umsebenzi ebese yaphuma uguys sihamba sisithulele owethu umuzi. Lo esesebenze kwazi na ukuthi anakele abantwana. Usephumile ubhuti endlini? Ubengazi ngitshele lutho. Okay. Uyayibona kodwa inkomba zokuthi angasahamba. Zikhona. Okay. Zikhona. So umuntu wakho nje lo onayo kwezothanda naye yedwa noma mhlawumbe ukhona omunye onayo eceleni. Uyena nje yedwa ngoba ngisho ukuthi uyeza uzolobola. Ikhona indlela ukuthi simfonele sikhulumisane naye. Ngiyadinga ukuze naye side lakhe. Ngiyacela ngivumeleni simfonele. Simfonele. Ayi asimfoneleni ngeke. Ngiyabonga ngiyacela sinisifonise. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? Kunjani? Ngiyaphila mama. Ngiyaphila nami ukhuluma noSitofuza Dlangamandla isiZulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo singakhona ukukhuluma mama. Oh, ngiyabonga. Sikulalela kushow ethi ngifuna umuntu wami ka Black Life TV ngibhalelwe ke uma wengane yakho. Yebo. Ngihleli naye nje la njengamanje and ukulalele njengoba sikhuluma. So ngiphinde ngibe noxolile futhi. Uxolile manje? Yebo ngiyamazi uxolile mama. Kwenzakalani phakathi kwenu? Uxolile mama ngachaza ukuthi bekuyi-ex yami. I-ex yakho? Yebo kahle ngimfihlile. Kuze phela lo engazi uma wengane yami. Oh, okay. Why? Why umchithela? Hayi ukuthi angifuni azi. Ngoba ngamtshela u-Anele ukuthi akunamuntu kahle. Beside chick ngifihlile. Kubuhlungu ke ngoba bahleli lana bobawu2 nginabo la e-studio bobawu2. And akekho right uma wemngane yakho because uyena obhalile kulolu hlelo lolu. Umfune waze wamthola uxolile. Yeah. Yes. So ubafuna ukwazi kahle kahle ukuthi ithini into. Uxolile ukukhuluma indaba yokuthi uyachaza istory ukuthi wafika kanjani uma wengane yakho endlini. Na uthi nina navumelana nobawu2 ngokuthi nimtholele umsebenzi ukuze ezokwazi ukuthi abhekelele umntwana. Kuyiqiniso lokho. Yabo kuyiqiniso mama. Pho yini yenza ukuthi wengane yakho ungamtsheli konke lokho? Ngangafuna. Uthe uxolile futhi wena uzimisele i-plan beyithi ufuna ukutholela yena umsebenzi abuye azohlala endlini mase right mase wena uyaphuma niyahamba naye nobawu2 kuyiqiniso lokho? Yabo kuyiqiniso. Yini yenza ukuthi umfihlele? Umfihlelelani mangane yakho? Kahle sekukhuluma iqiniso u-Anele bese ngasamthandi ngoba wangijolela before. So ukungijolela kwakhe kwangiphatha kabi. Okay. Ngakho nje ngathi ukuthi ngimove on. Ngayibonele uxolile ke esitolo. Ngasho ukuthi hayi kade ngimbona lo mntwana lo ngamthanda kakhulu. Inhliziyo yami yavele yahlala kuxolile. So why uma ngane yakho ungamtsheli
kahle kahle ukuthi hhayi usakwatile wena usahlale kulokhuya kokuthi wakujolela wambamba. Ukuthi ngekakhona uku-understand uzovela athatha ngendlela yakhe eyolaka ayilimaze kuningi nje mama. Ngicela ukukhulumisa naye. Angikhulumisa mama. Because ngiyacabanga ukuthi unemibuzo adinga ukuyibuza kuwena. Noma mbele. Right mama. Yebo unjani? Ngiyaphila mama ngani right? Ngiyaphila. Indawo ini kwenzakalani? Uma wakhe indaba ende sithando sami abethi ngiyaqala nje ngiyachaza Sami. Bengizofihlela kuyoze kube nini? Kahle ngiyakutshela nje ukuthi angikutshele mahlela anele. Kahle sithando sami angisakuthandi. Kuhle ngibhodle iqiniso manje kubuhlungu phela ukukutshela ngalendlela. Amehla amasuka akhangeka ngibona lo sisi uxolile. Oh manje bekuzobe isikhathi singa uba ngizanga la ubuzongitshela yena ukuthi awusangithandi. Ngiyaxolisa ukukutshela sithando sami manje Usaqhubeka ukuthi ngibiza ngesithando sakho kodwa uthi awusangifuni. Ngiyakuthanda sithando sami kunzima. Kodwa uthi awusangifuni. Ayikho lento echazayo. Ayikho lento echazayo. Ayikho into engizoyi-understand. Ayikho into engizoyi-understand. Ngiyacela understand. Ayikho into engizoyi-understand. Ungenza isilima wena. Ungenza isilima wena. Ngehlisa umoya sithando. Ayikho into engizoyehlisa umoya la. Ayikho into engizoyehlisa umoya. Kuzokusiza ukuthi wehlise umoya ngoba ungi-understand vela kuthiwa ngiyakuchazela. Yini ekumele ngi-understand? Yini ekumele ngi-understand? Ukuthi ujole emsebenzini? Ukuthi ujole emsebenzini? Hayi ngalokho sithando. Yini kumele ngi-understand? Windoda. Manje uzododela la kumina, windoda manje uzododela la kumina. Musungijwayela kabi wena. Musungijwayela kabi wena. Musungijwayela kabi kodwa ke musungijwayela kabi. Sithando sami ngicela ungilalele. Musungibiza ngesithando sakho awusangifuni nje, awusangifuni nje. Ngehlisa umoya ngisakuthanda. Uyanginyanyisa yazo. Iphelele. La uyanginyanyisa. Qhubeka nawe uxolile wakho, uyanginyanyisa ngikufuni, uyanginyanyisa. Musungibiza ngesithando sakho, musungibiza ngesithando sakho. Uqeda ukuthi awusangifuni nje manje. Wehlisa umoya sithando. Ayikho into engizoyehlisa umoya la. Ngiyanxusa. Yazini ukuze senze izinto zibe lula. Qhubeka naloxolelo wakho. Vele yana nomsebenzi engiwusebenza angikufunelwe yini ndoba uthu vele naseniveseni planile ukuthi endlini niyahamba usukhulume nanengxoxo zamalobolo ulobola yena kuqala. Kashuba nje. Kulungile ngiyeke angivele ngiqhubeke nayo uxolile vele. Qhubeka vele naye nginaso isikhathi sokuncikana la. Qhubeka naye. Qhubeka naye. Qhubeka naye. Vele siye ngoba sosuke sixabana. Alright, ayikho inkinga, qhubeka naye. Qhubeka naye. Qhubeka naye. Qhubeka umthande uxolile wakho. Anginandaba mina qhubeka umthande uxolile wakho. Qhubeka umthande. Ingane ngeke uphinde uyibone ngoba isilima futhi ohlezi isilima. Yazi engicasula ngayo yini? Wangijolela ngakubona esinye isitolo ngomunye umjida ngayibamba. Yabona into oyenza kiba ngiphathanga kahle. Hey, angisafuni ukukhuluma la ungiyeka. Hayi. Webhuti. Yebo mama. Ngiyabonga kakhulu usuphendula i-call yami. Ngiyacabanga ukuthi besikade sikudinga kuwena sikutholile ngoba ucacisile. Yebo ngiyabonga. Ngiyabonga. Alright. Sure. Okay, I think kuphelele konke lokho. So, ithini into kusuka manje njengoba usabuyele endlini la nisahlala khona bawu2? Ngizovela ngenze nje ngiqoqe impahla zami ngibuyele ekhaya. Umsebenzi? Kuyafana manje siwa ngiyayifuna indlu ngizothi ngiqalaphi nje ukuyifuna ngizoyitholaphi ngingazi umuntu la. Nakhona futhi ngeke ngikwazi ukushiya umsebenzi inyanga yami ngizoyenza ngani. So, mawungeke uzokwazi ukushiya umsebenzi usazogwinya okokuthi uphinde usebenze nayo sisi. Ngizosebenza naye vele emsebenzini ngizobe ngingazele yena ngizobe ngisebenza imali umsebenzi wami just ukuthi ngodle umntana wami. Okay. No, ngiyabonga kakhulu. Xolile, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. I think usihlaziyelile konke besifisa ukukwazi. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ubakhululekise bobabili. Kodwa ngicela uqale ngala. Bakithi angazi ukuthi into kanje singayimisa kanjani but-ke kuyacaca ngazuthi khona la sifinyelela khona la manje and uboya kubuhlungu indlela kwenzeke ngayo izinto kuma wengane. Ngiyacabanga ukuthi nakanjani inhliziyo iyantsotha and ngiyacabanga futhi sithatha isikhathi ukuphola. Mina angazi ukuthi why omunye umuntu wesifazane engakhona uku-understanda ukuba umuntu wesifazane
ukuba umuntu wesifazane ngokuphelele aze ahethe omunye umuntu wesifazane ofana naye. Because ngiyacabanga ukuthi sisuke sifana, sisuke si-understand-ana ukuthi izinto zenzeka kanjani. And enye into ngibuye ngazi kwaye nabo nje abantu besilisa nabo abanalo iqiniso bayasiqhatha kwaye nabo nje. So nje kuningi bafethu, kuningi ngangozulu. Ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.